Khona bazalwane. Hallelujah. Read the Bible. Read the Bible wafa. Manje le wangagcina ngokufa. Wavuka. When you go to ethuneni likaBhuda, usuwafica amathambo kaBhuda. When you go to ethuneni likaLehanyana, usuwafica amathambo kaLehanyana. When you go to ethuneni lika-Isaya Shembe, usuwafica amathuna kaShembe, usuwafica amathambo kaShembe. Kodwa amathambo kaJesu, uJesu wavuka namathambo akhe. The grave is empty of bones. We don't serve a dead God, but we serve a living God. Jesus. Jesus. He rose up. Now, why akhuluma amanzi awu-7? Number 7, it is the number of perfection. Alibonke igama lenkosi. Ngizongena manje kwi-scripture. Number 7, it is the number of what, bazalwane? Of perfection. Now, perfection in Greek, igama elithi perfection in Greek lisho ukuthi katatimos. Leli gama elithi katatimos lisho to remove. Nikhona bazalwane? Lisho to remove and to supply. Now, uma uJesu ezemhlabeni ezolanda abantu ngo-number 7, he needed to remove the sin out of people and supply the grace and supply salvation kubantu. Lesikhathi ekhuluma amazwi ayisikhombisa esiphambanweni, he was removing you and me from the sin. He was removing you and me from the pit of death. Wayesikhipha ekufeni, esupplya ngomusa esingawufaneleyo wensindiso. Jesus. Lithi iBhayibheli uma eremove supply, khuluma amazwi anjani bazalwane? Ayisikhombisa. Now la sifunda khona uverse number 30, number 28 uthi, after this Jesus, knowing that all was now finished, and said in fulfillment of scripture, "I thirst." Into eyenza ukuthi uJesu azi ukuthi konke sekufeziwe ukuthi njengoba uNkulunkulu nomuntu, noma umuntu wayekude noNkulunkulu, nikhona bazalwane? Njengalokhu umuntu wayekude noNkulunkulu. Now, uma uJesu kule ntshumayelo umfundisi uMhlongo kade eshumayela ngayo ethi into eyenza ukuthi uNkulunkulu ashiye uJesu ngenxa yokuthi kasekusondele thina. UJesu simuzwa ekhala ethi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na?" For the first time in the Bible, uJesu a-addresse uNkulunkulu as uNkulunkulu. Wayethi uJesu bezo-address uNkulunkulu athi, "My Father," but uma esezwa i-disconnection phakathi kwakhe noNkulunkulu, akasasho ukuthi "My Father," because when there is a disconnection between you and God, God doesn't become a father, but he becomes a God. Jesus. Khona bazalwane? Hallelujah. Now, uJesu wayezwa ifeeling ezoziwa abantu uma sebesesihogweni, ngoba esihogweni kahle hle mfethu mzolo ngeke sikhaliso ukuthi ilangabi liyashisa, kodwa into ezobe isikhalisa esihogweni ukuthi uNkulunkulu akekho esihogweni. Jesus. Ingakho sizomemeza uma sife singawamukelanga umusa wensindiso. Ingakho sizomemeza esihogweni sithi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani?" Akushiwo kuphela kusesiphambanweni, nasesihogweni we will utter those same very words, because sizobe sesizwa i-disconnection phakathi komuntu noNkulunkulu. Hallelujah. Bayeke namhlanje uma besasithatha kancane sisindisiwe, ngoba into ebenza ukuthi umhlaba ungayizwa i-disconnection phakathi komuntu noNkulunkulu ukuthi. Kusakhona thina. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Kahle hle sibalulekile ngoba uma kuwukuthi siyanyamalala umhlaba will feel the wrath of God. Alibonge igama lenkosi. Into nje yenza ukuthi umhlaba ungezwa ubunzima bokubala emhlabeni ukuthi khona thina. Amen. Lithi iBhayibheli uma uJesu la ethi I am thirsty now saying this in fulfillment of scriptures. Ekhona bazalwane okusho ukuthi he is not feeling this but ukusho lokhu ukuze umbhalo uzonjani bazalwane uzofulfileka. Now leli gama ke alisholo elithi I am thirsty wayengomela amanzi. Singashumayela phela uma saqala nje ukushumayela yabona uma sisafika ensindisweni sithi wayomile ngoba wayeseshawe kakhulu wathandaza futhi eGetsemane umzimba wakhe wa out of water umjuluko waze waphenduka igazi yabona isemnandi intshumayelo nalapho sosukuma sikushayela izandla but you need to graduate you need to study the word not read the word but study the word akubonga igama lenkosi now uma ethi I am thirsty bacabanga ukuthi womela amanzi noma womela ujuice kanti akomela amanzi ah let me correct this church of God wayengomele ngisho imiphefumulo yethu wayengomele ngisho ipresence kaNkulunkulu Oh, Nkosi yami ngajika izambulo zabantu abaningi abantu akade bezoyishumayela next week. Wayengomele imiphefumulo yethu. Wayengomele yena futhi uJehova. When you study this word elithi I am thirsty in Hebrew lithi Tsameh. The name Tsameh means I am suffering. Ikhona bazalwane? He was not thirsty, but he was suffering. In other words, uJesu ethi I am thirsty, phela sasobuza ukuthi usho kanjani ukuthi uhlangane nowesifazane waseSamaria uthi kube bewazi ukuthi ubani ocela amanzi uyocela mina ukuthi ngiphuzise ngoba ophuze mina uye kuyogobhoza imifula now how come ukuthi umfula bengiwuphuza uphinde lo mfula wome ukuwahlela abafundi bakho lalelani la uma niphuza mina ngaphakathi kwenu imlombelise ezisuku zenu kuyagobhoza imifula engasoze yasha manje lo muntu oyistream lo muntu oyi-living water the great living water woma kanjani Jesus. Sasiyopheleka practice. He was not thirsty because he is the living water. Nikhona bazalwane? Now you need to dig deep into this name ethi I am thirsty. In Hebrew means Zameh, which means I am suffering. So lesikhathi eshiwo uNkulunkulu ekhala kwizwi lesi-4 ethi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami ungishiyelani na waqala i-suffering because when there is a disconnection between the believer and God suffering begins. Bonke igama lenkosi. Uma kunoqhekeko phakathi komuntu noNkulunkulu, iy'nkinga ziyanda. Yingakho phela athi uJesu lethani kimi yonke imithwalo. Ngamanye amazwi ubethi lethani kimi usubethi sondelani. Let us have a connected relationship so that you will not suffer. In other words, you suffer when there is a disconnection between you and God. Alibonge igama lenkosi. So he was not just here. He was indeed in suffering. But wayefuthi engasafarishi ukuthi nje wayeshiselwe lokho ukuthi kufulfileke umbhalo ngokuthi thina bantu ayezosilanda we are suffering kodwa ngenxa ukuthi manje sekusafarisha yena thina ngeke sasafarisha so he needed to suffer for us not to suffer. Ukhona kodwa ongizwayo i-harvest. Ithi mina Jesus needed to suffer for us not to suffer. Kwakufanele ahlukumezeke ukuze thina singeke sihlukumezeke. Athi uIsaya, athi uIsaya wayenjengemvu phakathi kwabakhulu bayo. Uthi uIsaya 52 umuntu obuhlungu owazi ukugula. Uthi uIsaya asiyishanga nto yalutho. Athi meqala verse number 1 athi ubani owakholwa ngesikuzwileyo ingane kaNkulunkulu yephulelwa bani na ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini owomileyo. Athi verse number 5 yebo yalinyazwa ngenxa yeephambeko zethu yachotshoza ngobubi bethu ukuthi thina sifumane ukuthula. Athi nangempilo yakhe siphilisiwe thina. Hallelujah. Let me close like this. You are suffering for me and you not to suffer. Point number 3 bese ngiyavala. U29 uthi uthe meqeda ethi I am thirsty, I am suffering. U29 uthi a vessel full of jar of vinegar was placed there. Leli gama elithi vinegar in Greek lisho ukuthi oxos. Ikhona bazalwane? Oxos. Now uma ufunda uqhubeka la uthi it was placed there. So they put a sponge soak in a vinegar. Ngamanye amazwi leli gama elithi vinegar in Greek elisho ukuthi oxos lisho a sour wine. Lisho ukuthi bazalwane? Lisho a sour wine. Sour wine means bitterness. Alibonga igama lenkosi. Sour wine means what? Bitterness. In other words, la kwizwi lesi-5 uJesu wayesifulfilela umbhalo wokuthi all those who has i-bitterness sekuyisikhathi sokuba baphenduke. Angibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli bathoma ke ihisophu. Why ihisophu? Uma ufunda kuLeviticus chapter number 14 uzokutshela ngokuma kuzohlanza umuntu othokweni ukuthi kathonywa esawawani ichonywe kwihisophu bese eyanikezwa engaphandle ngoba umuntu onochoko isifo uchoko sasirecognize noma sasiregardwa as a sin disease, isifo wawusithola uma uwumoni. Ngamanye amazwi ukutholakala unochoko wawuregardwa as a sinner, ebese uyathathwa ukhishela ngaphandle kwesithi. In other words, wawukhishela ngaphandle kwe-KZN, ubekwe ngaphandle kuthiwa hlala lapho until uthole uze kuphele kuwena. So uma-ke kulashwa umuntu onochoko kaxhonywa ihisophu, kaxhonywa isawawali ixhonywe kwihisophu ebese yanikezwa engaphandle. So uJesu umexhonyelwa isawawali kwihisophu kaseke lapho kuthathwa thina as ama-Gentiles, kuthathwa thina abantu abasezonweni. In other words, ngesikhathi bexhome isawawali kakuyithi labo nezono zethu besinikezela kuJesu, uJesu aphuze ukona kwethu, aphuze nezono zethu ukuze thina sithabathe ukulunga kwakhe. Sukuma isimo ngezinyawo.